Nina bezulu edumeni ngahlomanga kwakhangela amankengane nazi indaba ze1KZN TV niyufundela uphilano kaCebekhulu sanibonani. Amakhosi athela amanzi esilweni. Baningi ezibakhalele kwaZulu Natali. Kanti amadoda abhunge ngeinselelo. Sanemukela kwindaba zethu ze1KZN TV. Amakhosi ahlukene abeyingxenye yomkhosi wokuthela amanzi esigodlweni sesilo kwakhangela amankengane kwaNongoma enyakatho kwaZulu Natal namuhla. Phakathi kwamakhosi abeyingxenye yalomcimbi kubalwa kwinkosi yakwaSokhulu, inkosi yakwaZondi, inkosi yakwaNgena etsheni kanjalo ke namanye amakhosi ezinye izizwe. Amakhosi amahlanu abeyingxenye yomkhosi wokuthela kwamanzi esigodlweni sesilo kwakhangela amankengane kwaNongoma. Lamakhosi ahlanganisa inkosi yakwaNgena etsheni, inkosi yakwaSokhulu, inkosi yakwaMyeni eJozini, inkosi yakwaZondi iNati kanye nenkosi yakwaHlengwa kwaThoyana. Lapha amakhosi abusayo asuke ezogeza isihlalo okanye isihlalo senkosi ebiyibusa ngaphambilini. Amakhosi asuke ehambisana namabutho nesitombi kanti izipho azisali ngaphandle. UNdunankulu kaZulu Thulasizwe Buthelezi udlulisa amazwi egameni kaNdunankulu wesifundazwe uThami Ntuli nalapho etuse khona ukubaluleka kwamasiko kanti uveza ukuthi kumele aqhubeke nokugcinwa amasiko alolu hlobo ikakhulukazi nje ubaleli isiko bese kunesikhathi la agcina ukuba khona. Kanti uphinde watusa kakhulu uNdlunkulu wakwaZondi ngokudlulisela isihlalo kofanele ngaphandle kwezihibe. Siyayibongela iNgonyama ukuthi ikwazi ukuba namakhosi asihloniphayo isihlalo njengesihlangu sesilo ukuthi nibe khona amakhosi ukuzobona ozakwenu uma begcina lolu siko. Angazi ukuthi silo singabonga sithini ngoba iNgonyama ikazi ukuthi iqutha ubuthongo. Lo msebenzi lokhu uqale kusihlwa iNgonyama lokhu iphakathi kwethu. Bengalindele ukuthi iNgonyama izobusekhona kodwa ngiyabona ukuthi iNgonyama ivuselelwa yikho ukubona isizwe senza lenhlonipho amakhosi ayenza namhlanje. Sizwile ukuthi ngaphambi ukuthi amakhosi angene uke kwabamba noNdlunkulu waZondi ngoba sikule nkinga nje silo abanye abantu banika ukuthi babambe bengabe safuna ukuphuma ukuze umnikazi wesihlalo angene. Ngakho ke siyancoma sekutusa kakhulu ukuze umbiko ukuthi inkosi ithe ingakangena esihlalweni baba khona obambayo uthe makufika isikhathi wasidlulisa isihlalo. Kanjalo nesilo uMisuzulu kaSizwelithini ebesiyingxenye lomcimbi othatha izinsuku ezimbili siphawulile ngalomcimbi. Okwami njengaleli thuba njengamanje ukubonga nokubungaza nokukhuthaza amakhosi azothela amanzi namhlanje. Inkosi yakwaNgena etsheni eyinsika yalapha ekhaya, inkosi yakwaSokhulu nayo futhi eyinsika yalapha ekhaya, Nkosi yesizwe. Masibheka sikhuluma ngosiko lwesintu sakithi unomkhulwane nomkhosi wokushwama ngaphansi kwenkosi yakwaSokhulu, Nkosi yesizwe. Phakamise futhi ngokukhulu ukubonga nokubungaza inkosi uMyeni uNdolomba uhlezi usenhlizweni yami. Ezindabeni ze1KZN TV kubika uThabani Maphumulo kwakhangela amankengane kwaNongoma.
Babalwe ngaphezulu ka-35,000 abantu abakhalelwe ngamasongo asigonyela esifundazweni KwaZulu-Natal ngamacala ahlukene afaka phakathi ukubulala nokunye kusukela ngenyanga uMbaso April walonyaka kuze kube manje. Lokhu kuvezwe ukhomishana wamaphoyisa kulesifundazwe uNhlanhla Mkhwanazi kwisithangamini nabezindaba sanamuhla ngesimo salombutho nalapho edalula ukuthi ithimba eliphenywa ngokubulawa kosopolitiki selengezelwe kumsebenzi wokuphenywa ngokubulawa kwabaholi bezombusazwe kufaka amakhosi neinduna. Ukugoloza ukuboshwa kwezigebengu nokudubula sibhekise emaphoyiseni ngezinye izinto ezikhathaza amaphoyisa. Lokhu kuvele esithangamini nabezindaba sikakhomishana wabo esifundazweni nalapho ke eveze ukuthi yize kunjalo babalela ngaphezulu kwa-35,000 asebeboshiwe ngamacala ehlukene kusukela ngo-April nyakenye kuze kube manje. Iningi labo laba esibabophile about 11,192 sibabophele amacala abaleke kakhulu ahlanganisa ukubulala, ukudlwengula kanye nokushaya abantu. Ngicabanga ukuthi amacala abaleke kakhulu ke lawo esibophele kuona. Saphila sithona nezibhamu eziningi 953 ebhamu nenhlamvu ezinkulungwane esizitholile. Ngicabanga ukuthi inhlamvu iyodwa nje kufanele ukuthi usave umphefumulo wodwa. Uma ziningi ezigidi inhlamvu shothi sendisini imphefumulo eminingi. Ibhamu maziningi kanje 953 baningi abantu abaphephile ngesizathu sokusebenza kwamaphoyisa. Igameko zodlame-ke esike zana ku-province beziningi njengoba kade ngisho nje eqaleni ukuthi zibu 608 igameko zodlame esike sabhekana nazo. Angasho ukuthi udlame mhlawumbe ngithi ama-gathering la umphakathi uhlangana khona kuyamashwa kuyendaweni zokudlala imidlalo endaweni athile bese kuba nodlame-ke obelenzeka la umphakathi ubuhamba uprotesta khona ikakhulukazi eThekwini, Ogwini naseMgungundlovu. Zilishumi nesikhombisa izigameko zokubanjwa kwenkunzi izimoto zemali esezibe khona amaphoyisa akwazi ukunqanda eziyisihlanu ebeyihlelwa kanti cishe ke banga34 asebedlule emhlabeni bedublana namaphoyisa kusukela ke ngawo uApril. Echaza ngokusebenza kwamaphoyisa uMkhwanazi udalule ukuthi ke ithimba ebelidutshwe ukuphenya ngokubulawa kwesopolitiki selidutshelwe ukuphenya ukubulawa kwabaholi bomdabu. Siphinde sayinikeza omnye umsebenzi ukuthi ibhekelele iphenye amacala okubulawa kwabaholi bomdabu. Inkosi engicabanga ukuthi niyayazi ke yabulawa endaweni yase eCamperdown khona la ngaseMgungundlovu. Sesikwazile ukubopha kulelo cala. Kunegebengu nje ezimbili ezihamba icala mayelana nalokho. Kanye nenduna yaboshwa nakhona nenduna yabulawa nayo ibulawa kwidistrict yasothukela nakhona sesikwazile ukubopha. Leli qembu liphethe amanye amacala amaningi eselingaselibophe ngekudala salinde ukuthi sixoxisane nje neNPA ukuze sivumelane ukuthi senza kanjani ngalowo macala kodwa siyathemba ukuthi iningi lawo lamacala kungathi kuphela unyaka lo sibe sisenkantolo sisiwathetha lawo macala ngoba soke sesibophile. Malungana namacala aphenywayo uMkhwanazi uthi ke kuphenywa isigameko sokudutshulwa komunye wabameli bakwaSARS okwenzeke emhlanga izolo kanti uthumele umyalezo oshubile kuyinhlaka eyilekelela amaphoyisa ukuvikela umphakathi. Kuyasijabulisa samaphoyisa ukubona umphakathi usukuma ulekelela amaphoyisa ngokulwisana nobugebengu. Esikunxusa nje ukuthi abathi bekwenza lokho bekwenze besengisana namaphoyisa. Abatshela amaphoyisa ukuthi sicama ukuhamba sihambe kulezi indlela kulemigudu lezi indonga kulemigaqo sibheke ukuphepha kwabantu kodwa socela ukuthi sazi ukuthi yipi van esemsebenzini zithini inamba zezingcingo zale van la emsebenzini. Sizama ukuthenga nama radio ukuze sixhumane sikwazi ukuthi banike sixhumane nabo ukuze mabebona into ethile bakwazi ukuthi bathinte amaphoyisa. Esingakufuni ukuthi bathi mabebona into bese befuna ukuzenzela bona. Ngoba manje mawubona into bese ufuna ukuzibambela wena ungasuthola ukulimala. Masuthola ukulimala ke bese kuba ngathi amaphoyisa akubhekeleleki. Eyindabeni ze1 KZN TV kube kuntomkhona Mvubu ngeseThekwini. Aququzele ngokuthi angalilahli ithemba amadoda akade ephume ngomningi bawo ukuzokethamela kumcimbi wesibaya samadoda okuhloswe ngawo ukukhuluma ke ngengqinamba kanye nezinselele ezibhekene namadoda. Lokhu kwenzeka emcimbini obuhanjelwe nangabantwana basendlunkulu kaZulu obusenseleni ngase Richards Bay enyakatho lekamthaniya namuhla. Awumelethiswe Uhlelo isibaya samadoda uhlelo lolu lwasungulwa ingonyama uzwelithini kaBheka uZulu zizine kuzibandlela ngonyaka u2009.
Ngalolu hlelo izulu eliphezulu lalihlose ngalo ukukhulisa abantu besilisa ezimene eziningi ababhekana nazo kanye nokwakha inkundla yamadoda yokucobelelana ngolwazi olwahlukahlukene nolungabenza beba amadoda aqotho kusasa. Namhlanje kamadoda aqhamuka ezindaweni ezahlukahlukene zesifunda iKing Mcetshwayo abehlangene kwimbizo yamadoda isibaya samadoda ebibanjelwe ehholo lomphakathi enseleni enyakatho nelendlovukazi uMthaniya. Ukuxoxa kwamadoda kusungulwe isilo uMdlokombane. Ngiyakhumbula nje ukuthi lelu daba luqale ngo-2009 kwakungumhla ka4 kuDisemba sisesibayini ngomkhosi woselwa kukhona uMnumzana uZweli Mkhize. Ngesikhathi evula isilo sivula umthetho wokuthi akube khona ukusokwa kwamadoda. Kwavele kukhona ukusokwa kodwa inkosi uShaka yakuvala ngoba abantu kwakuthi makiwe impini thola abantu abanaso isikhathi sokusoka ngoba mawuqeda ukusoka kufanele kupholise. Manje akekho umuntu wayenaleso sikhathi kwakuliwa wasiyakuvala. Ngakho ke lesi sibasa amadoda sisendlini ke namhlanje ngoba fanele indoda ithi ixoxele ngokusoka lezi zinto ezikhulunywe entabeni kodwa indoda zikhulunywe khona lapha emakhaya. Imeya yomkhandlu iKing Mcetshwayo umhlonishwa uSikhumbuzo Dlamini uthi amadoda izinhloko zemndeni ngalokho kumele aqonde abekelwe kona. Amadoda azinhloko zemndeni ngakho kubalekile ukuthi aqonde amelene nakho afundiseke kahle futhi esemancane ngoba kubukhona ukufundisa umuntu osemdala into angakhulanga ngayo. Isikhathi esiningi inkinga zidalwa abantu besilisa ngokuthi abakhulisekanga kahle kanti abantu abaqondeka ngqono ukukhulisa abantu besilisa ikakhulukazi amadoda. Amadoda kade yingxenye yalomhlangano athi ke kuningi okumele kwenziwe ekukhuliseni amadoda. Noma ikhula kumfana ubekhula umfana abe libhungu aqala ukweshela. Namhlanje akusekho lokho sesuka nje umfana imanga buthona nentombazane akasayibheki ukuthi isimo sini noma untanga yabo noma ayisekho ntanga. Sekuphelile njalo kuze kuyofika ekuthenini uyalobola noma uyashada. Indlela yokukhuliseka nenja yethu ngoba ayibhekelekile ngendlela enhle akusafundisekile kahle impela indaba enkulu ekhula khona ngoba phela noma uzokhula ube indoda ukhula ngaphansi kwesisekelo okhuliswa ngazo. Hleze mhlawumbe ababili noma abathathu kulabo abasuke bephethe abaphezulu beze endaweni zethu bafike bahlale phansi nathi sibe ingxenye yako sibalekelele nathi ukuthi sidlulise umlayezo ngoba egcineni kosuku njengoba siyela nje thina ngasemakhaya igcina indaba bese kutheni igcina ngathi mhlawumbe nangasemakhaya umlayezo ngamuhle ukuthi ugcine ufinyelela nangakhona. Ezindabeni ze1KZN TV ngingusiyabonga kaDuma enseleni. Ake siyetolweni nabeselo sobuye sibuye nezinye zindaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze1KZN TV nazo kwizona ehamba phambili namuhla. Amakhosi athela amanzi esilweni. Baningi ezibakhalele kwaZulu Natal. Kanti amadoda abhunge ngeinselelo. Bekuwumunye wodwa ke enkonzweni yesikhumbuzo seyicisha umlilo ezisithupha eyishona ngesikhathi ke ibhula umlilo. Le nkonzo ibiyenziwe ngokuhlanganyela ehholo lakwaVula Indlela eLandskop eMgungundlovu maphakathi naleso sifundazwe. Lezi cisha umlilo beyisebenza ehlathini lakwaSaphi kanti ke ishone ngesonto ngesikhathi izama ukubhula umlilo ehlathini owagcina usumkhulu wazofinyelela naseplazini lakaSterling ngaseMpophomeni. Imndeni nalezi cisha umlilo ikhale kakhulu ngokulahlekelwa ngabantu abekade bexosha ikati eziko. Ivukelwe usizi yakhihla isililo imndeni yezicishamlilo eziyisithupha ezijone ngesikhathi zicima umlilo wehlathi lakwaSaphi kanti lokhu kwenzeke ngesikhathi kubanjwe inkonzo yesikhumbuzo yazo ehholo lakwaVula Indlela eLandskop. Imndeni isichaze laba njengabantu abebe usizo emakhaya. Kodwa ke mundeni uNkulunkulu bekhona yena ngalekathi bekhala beshiso umlilo. Ingoma eke ihlabelele ngelinye ilanga emaculweni akithi aseweseni yayithi inkosi nabantu bakho Nkosi ngezikhathi zonke ubagcina ubasiza noma sebeshiswa ngemlilo uba nabo wena
ube nabo uNkulunkulu nabantwana kale kathi beshisa umlilo ubekhona uNkulunkulu owenkampani yakwaSaphi ududuze imndeni wathi bazoqinisekisa ukuthi uphenyo luyenzeka. We want to extend our deepest and heartfelt condolences, but we also want to think of Richard Dlamini that is still in hospital fighting for his life in ICU. And we also think about Sipethlithe in Glovu that suffered some burns, but he was able to come out unscathed. We commit as SAPI that we will do everything possible to understand what happened on the day, because if you look at our training, if you look at the way we do business, something happened and something went wrong that caused the death of our fellow colleagues and our fellow family members. Inyunyana yesisebenzi iCOSATU ithi izolisukumela lolu daba. Sifuna ke ukuthi ingxenye ye-investigation ezokwenzeka lana ngoba siyezwa kuthiwa umoya wawumkhulu amalangabi ehamba emoyeni. Siyafusa ukuthi sazi ukuthi abantu abaqashi nabantu abama-managers bakubheka yini ukuthi abasebenzi kufanele bangene ngaphansi kwalesimo or not. Ngoba uma kunezimo ezifana njenganalezo kukhona izinto ezifana nani amabhanoyi amahelicopter athwala amanzi ayandize emoyeni ekuyiwona ehlisa amalangabi noma kungene imoto ezinkulu ama-engine fire ekuyiwona anamandla ukushaya umlilo akulindele ukuthi abasebenzi bazobhula ngamarabha babhule imililo ehamba nomoya omkhulu namalangabi. Siyafuna ukuthi uDepartment of Labour mesikhuluma nawo asichazele ukuthi isimo labasebenzi babibhekena sasivuma yini ukuthi bayosebenza lapha yana. That's the first thing. Into yesibili sifuna ukuthi sizo as COSATU esizokwenza sure ukuthi yenzeka ukuthi ithini i-consequence management ukuthi abaqashi ne-management bengawenzanga umsebenzi wabo kuvikela abasebenzi kathi besemsebenzini. I-Health and Safety Act ikubeka very clear ukuthi uma umanager wahluleka ukuvela abasebenzi emsebenzini noma umqashi wahluleka ukuvela abasebenzi emsebenzini ithini fine ekufanele ubhekane nayo. Ezindabeni ze1KZN TV nguAyanda Dube ngiseLandskop. Bafuna ukubuyisela emsebenzini ezingakapheli insuku ezintathu abasebenza abangaphansi kohlelo le-EPWP kumasipala weTheku kwaZulu Natal. Lokhu kuvele ngesikhathi bebambeke emashini okuthula bebheka komkhulu lomasipala ngenhloso yokwedlulisela uhlelo lwezikhalazo zabo. Unobhala wenyunyana labasebenzi Mathusa uThokozana Maxeko uthi okubaphatha kabi ukungaziswa ngendlela kwabasebenzi ngokumiswa kwalolu hlelo okushiyeke edengwana abasebenzi abaningi bebhekene nomzima. Abasebenzi benyunyana yabasebenzi bakamasipala iTheku iMatusa babambe imashi khona ke lapha enkabeni edolobha iTheku njengoba ke bekhala ngokumiswa emsebenzini njengoba ke labasebenzi bengaphansi ke kohlelo olubizwa ngama EPWP. Sinaye ke owayo lenyunyana khona ke la esifundazweni kwaZulu Natal ozosibekela ke ukuthi ke kungani benayo le mashi. Mhlawumbe baba sicela usibeke sithombeni njengoba nikhona nihlangene la nimashelana nikhala ngani? We are demanding employment of EPWP. This is after EPWP received a termination letter stated about their contract has been terminated and July kuzoba inyanga yabo yokugqibela. Unfortunately is that this communication yalelet bayifumene via social media. It was not communicated accordingly. And ngesinye sesizathu esisibona into kokuba ngaba lo mqashi enyanisweni akabakhathalela abantu abangama EPWP. Sithetha ngama EPWP ke msasazi abahlale apha for 10 years, 15 years to 20 years. Abanye babo bade basweleka bengama EP. Abanye babo bafike at an age of 35 years. Today bana 45 years, abanye bana 50. Mawubasusa ngokuthi mabayephi. Abasebenzi they are trying to commit suicide because of this situation. And umqasha akayiconsiderisha kanandaba nalonto. Kunabasebenzi kungonje basetha nababanye basazibhedlela. After they've received this communication, as much as it was communicated with social media and all the stuff, kodwa bade baxelelwa nasemsebenzini babaphathi babo. Bebaxelela orally akukho ngisho incwadi ezikhutshiweyo individually according to the Labor Relations Act. Uma ngaba terminate contract yesivumelwano fanele kube khona incwadi ekhutshwayo each and every month. Ayikho baxelelwe ngomlomo ukuthi contract yeni iphelile. Umasipala mawuchaza uthi kungani unqamulile ukusebenza noma izinkontract zokusebenza kwaba basebenzi.
kula ncwadi kubhalwe into bangaba kukho iproblem yebudget ekhona that was reduced to 18.7 million. So londo yenza into koba ngaba ngeke basakwazi ukuqhubeka nohlelo lwe-EPIN. Now thina as a union we're not convinced because sithatha ngama EPWP umasipala ohlale nawo for 10 years. Obviously lento yaxelela ukuthi uma be draft ibudget, these people they should be on their priority because asithathi ngabantu abakumasipala aba-allocatelwe umsebenzi wabo. No, sithatha ngabantu aba-within umasipala who are working with us as permanent. Benza umsebenzi esiwenzayo as permanent and the services esizideliverishayo kumphakathi, they are part of that. Kwimemorandum yethu we've got 2 points msasazo. One, we demand ukuthi laba bantu mababuyiselwe emsebenzini as from today 19 of July 2024 baqhubeka nama-normal duties wabo. 2, we demand ukuthi umqashi must implement award yethu esayifumana eCity Hall ukuthi SCMA ukuthi mabaqashwe permanent. Njengoba uyizola ke mbukeli yena ke owayo iMatusa echaza ke mbukeli ngayo imarch le abanayo khona lapha ke enkabeni yedolobha iTheku. Uzokhumbula ke mbukeli ukuthi ke lona iTheku like ke laba nazo ke igameko noma ke imbhikisho engasekuqaleni kwawo unyaka lapho ke inyunyana zabo abasebenzi beyikhala ke ngayo into efanayo. Uyasho ke ukuthi ke mbukeli njengeMatusa banayo ke imvume abayitholeke kwa CCMA ukuthi ke umqashi njengoba esebe nabo ke labasebenzi isikhathi esingaphezulu kwezinyanga ezintathu, abanye mbukeli basebe khona ke iminyaka engaphezulu kweshumi. So iCCMA ithi ke umasipala kumele abaqashe ngokugcwele. Yona ke iMatusa ithi ke uma ngabe ke umasipala uhluleka ke ukuphendula ikhalazo zabo lezi ke obanikeze izinsuku ezintathu ukuthi ke bayiphendule bazoqhubekela phambili ke nengalo yomthetho. Eyindabeni ze1 KZN TV kubi kuntombi khona Mvubu ngeseThekwini. Bathi bafuna impendulo abafundi abamisiwe kwisikhungo iCoastal College ngaphansi ke kophiko iAsalam esemzinto ogwini oseningizimu nesifundazwe KwaZulu-Natal. Labafundi abangathandanga ukudalulwa ngenxa ukuthi bathi bayesaba bathi bathola izincwadi zokuthi babekwa kwamacala athize isikhungo ngemuva kuba ke nombhikisho kwisikhungo esithi ke wawungekho emthethweni. Omunye okhulumelela abafundi uthi bangenele umbhikisho ngoba nakho kunezinto ababenganelisekile ngazo okubala kuzona ke indawo yokuhlala, ngakho ke bebefuna ke isikhungo singenelele. Abafundi ababalelwa kuma-38 besikhungo iCoastal College kwikhampasi iAsalam emzinto bathi bahlalelwe uvalweni lokuthi isikhungo singase sibaxoshe. Ngokusho kwalabafundi abangathandanga nokuthi iziko lezindaba libaveze, bathi baba nombhikisho nokuthula ngoba babengenelisekile ngendawo abahlala kuyona nabathi ayikho esimene esihle. Nokwathi uma bethula izikhalo zabo kwiziphathimandla zesikhungo babashaya indiva. Bathi indawo abahlala kuyona inyusi rent kungafanele isuka ku650 kuya ku3515. Into yaqala ngokuthi mesifika lana sifike kube khona amaphepha esasiwasayina ayibhalwe o650 ukuthi abahlali basebhalitho ubucubu resident bazokhokha u650. Sesibheka kuma-emails sesithola ukuthi asakhokhi lo 650 lade sosayinela before. Sasithola ukuthi sesikhokha u3515 rand 24 cent imali sesikhokha. After then sesithola lokho ke sasesaloku sakubuzwa kuma-stand ukuthi kanjani mase sikhokha imali engakade sikhokha imali engaka. Then wase approve ukuthi indawo sizoba i-res. Njoba indawo sizoba i-res sizokhokha indawo imali engaka. And futhi strike set lesi sasingadestroy lutho. Sasifuna nje ukuthi thina kuzoba ikhalazo zethu. And futhi ninganze isikole sasisho ukuthi kulabo abanye abangahlala ebhaliso ngaphakathi if ungenankinga wena nathi ungenankinga no-NSFAS kwakho ungenankinga nalutho, it's fine, ungangena ngaphakathi uyobhala. Labafundi bathi yize le mali ikhokhwa uNSFAS kodwa babona kungafanele njengoba indawo abahlala kuyona ingekho esimeni esiculisayo. I-res kuthiwa u-grade B sisemakhaya. U-grade B wethu unamathoyilethi awumgodi nje asemakhaya nje. Grade B wethu awuna wifi nje ade ngisho naseqaleni. Silala siba u3 endlini. Sigezela khona lendlini, siphekela khona lendlini, silala kumabhanki. Yonke lento leyo kodwa su-grade B. Asinali security. Sino caretaker. U-caretaker wethu akanaso isitifiketi sobu-security, which is umuntu ocleanayo nje ngaphakathi kuphela. Uku-approve we-res yethu kwa-approve ama-SRC esikole engekho. Approve we-res kwa-approve amalokhuzana u-SLO engekho futhi naye. Yavele ya-approve nje kwathiwa sekuyi-res yona.
Iqhubeka uthi babizwe isikhungo ngakho sebeyasaba ukuthi bayoxoshwa kodwa into ababeyilwela ingakalungiswa. Sithole incwadi eziya kwi-hearing. Kulo hearing besizwa futhi kulo hearing ngabanye othisha baseceleni basitshela ukuthi it's not just a hearing, niyoxoshwa nibhaliso and lezo ncwadi azinikwanga abantu bangaphandle, zinikwa abantu basebhaliso kuphela ukuze kukhombisa ukuthi vele yela lapho. Ithinta umnikazi wendawo okuhlala kuyona abafundi uvumile ukuthi ezinye zezinto abafundi abakhala ngazo akakwazi ukuzilungisa ngoba kusemakhaya njengezindlu zangasese eziwumgodi. Uthi indawo yakhe isanda kuphasiswa ifakwe kwisigaba sika grade B. Sithintwa isikhungo sizikhabe ngazo zombili izinsolo zokuthi bangase baxoshwe labafundi kodwa bathi bababizwe kwikomiti lokuqondisa izigwegwe ngenxa yesiteleka basibamba. Kanti udaba lendawo yokuhlala lusezandleni zika NSFAS. Lo mbiko benwethule lo Zamando Sicele wezindaba ze1 KZN TV ngisemzinto. Ake siphinde futhi sithi shelele itolweni nabesilo sobuye sibuye nezinye izindaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze1 KZN TV nazo kwizona ehamba phambili namuhla. Amakhosi athela amanzi esilweni. Baningi ezibakhalele kwaZulu Natal. Kanti amadoda abhunge ngeinselelo. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kuleli ungu-80.32 maqhathiswa nedola laseMelika bengu-19.95 kwi-euro yase-Europe bengu-23.7 maqhathiswa nopondo waseBrithani. Intengo yegolide yona ingu-$2,421.53 ounce, kuthi intengo yolongahluziwe yona bengu-$85.11 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Yize noma kuHappy Jelo wazakhela igama kwi-Orlando Pirates engakaza memezela ukuthi amakhokho sewagaxa emgibeni, kodwa umphathi weindaba zakho kunguJasmine Mahlakane uveze ukuthi ngeke salithinta ibhola lomdlali. Ngemuva ukuthi kulesi stop ahlukane neqembu leRoyal AM ekupheleni kwesizini u-2022-23 kuvele imbiko ukuthi ihlelo kwagaxa emgibeni. Nokho saphinde ke sacashuna kweminye imithombo yabezindaba sithi safuna ukudlala akafike nakancane emqondweni waso ukuyeka ibhola. Ngesikhathi ke iPirates ngayivuselela inkontileka kaJelo ngonyaka u-2022 kwavela ukuthi yayifuna ukumnikeza isikhundla esithile esingahlangene nokudlala, kepha ke lo mdlali wasemuva wenqaba ezeseka ngokuthi usafuna ukuqhubeka nokudlala. Ake sibheke nasesimo sezulu esingalindeleka. Nina benkonyana kaNdaba ekhala emthonjaneni izizwe zonke zayizukulila. Kwamzimba umntwana nethemba lonke le indaba sithi. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.